Khumbula ngoSepthemba iy'ngane ziya emhlangeni, wangibuza wena ukuthi yini indaba ngingayi emhlangeni, shuthi sengisile mina, shuthi senginamadoda sengihamba ngilala. Ehe. Yebo ma, ngifuna ukutshela ukuthi kwakuwumalume ma wayenginukubeza ngokocansi, engithembisa ukuthi uma ngatshela abantu uzongibulala. Nginukubeza kandlelani? Engidlwengula ma, elala nami. Sanibingelela nonke ababukele emakhaya beBlaqlife TV kwesinye isiqephu esithi Sikhipha Izimfihlo. Nihleli noLungstar. Namhlanje sivakashelo sisomncane othi kunemfihlo afisa ukuyidalula. Sawubona. Yebo sawona. Unjani? Ngiyaphila wena unjani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukele emakhaya usho ukuthi uqhamuka kuphi nendawo? Sanibona ababukele emakhaya, ngiqhamuka eConobia Flats. eConobia Flats. Yebo. iConobia yintsha sha. Uqhamukaphi? Ngiqhamuka eConobia Ring 4. Qhamuka eConobia Ring 4. Wazalelwa kuphi? Wazalelwa khona? Cha, ngazalelwa kaMashi ka-L. Wazalelwa kwaMashi. Yebo. Oh, sinqanqawini. Yebo. Okay. Usamncane kangaka-ke sisomncane. Ufunani la? Kwenze njani? Yini lekuhlupha kangaka? Into engihluphayo engilethe la ukuthi umalume ulala nami. Umalume ulala nawe. Yebo. So umalume umfowabo wama wakho. Yebo, mfowethu wami. Okay, asiqale ekuqaleni. Yebo. Uhlala naye umalume? Yebo, ngihlala naye. Umama uhlala phi yena? Umama uhlala eTown. Uhlala eTown. Yebo. Okay, yaqala kanjani lento? Yaqala uma ehamba eyosebenza eTown. Wangishiya nomalume kanye nomalumekazi ekhaya. Okay. So njalo umalumekazi uma ehambe eyolala. Umalume wayelinda njalo umalumekazi ukuthi alale. Masiyanyonyoba egumbini lami lokulala. Anginukubeze ngokucansi, angitshele ephezulu kwami ukuthi uma ngasho ngamtshela uma uzobabulala bonke ekhaya. So uma njalo uma efikile njengoba bekiwe emhlangeni nje nge-24 nge-Heritage Day zonke intombi zihambile sigqoka ama-suitcase. Uma ubelindele ukuthi nami ngizoba ingxenye lezo intombi lezi ezihambayo ziyohlola nezinye intombi. Imake umalume unomalumekazi. Yebo. Noma abantu omalume kuthiwa banukumeza kusuke kuvela umalume oyihlalela yedwa ongena plan. Ushiya unkosikazi wakhe embedeni. Yebo. Azolimaza ingane yakhe. Yebo. Umalumekazi uke wacabanga mhlawumbe ukuthi umtshele lelo daba. Bengisaba ngoba umalume wangitshela ukuthi uma ngathi ngatshela noma ubani uzongibulala. So manje ke on a normal day nihlele eminyango injani relationship wazi ukuthi kena wahla nje uyinkinga kuwena lokho. Sometimes ngibuye ngisabe noma ngihamba ngiya abangani bami ngiyobhala ihomework ngicabanga ukuthi ngibuyela kuloya muzi loya lo engihlukumezeka kuwona. Ngisaba ukukhuluma nomalumekazi ngoba wathi uzongibulala. Wathi ungibhekile noma ikuphi la ngihamba khona uhlezi engigadile. So sekunesikhathi singanani yenzeka lento? Senginonyaka. Senginonyaka. Yeah. Uma ikunukubeza uyayisebenzisa mhlawumbe at least i-protection ngoba phela usamncane. Cha akayisebenzisi. Waze wangitshela ukuthi akumele ngize ngibe nendoda mina. Noma ngiba naye umuntu wesilisa, umalume ngiyamuzwa. Ngizwe iphunga lakhe emzimbeni wami. Uzwe iphunga lakhe emzimbeni wakho. Yeah. So umalumekazi wena naye i-relationship yakhe njani? Sinomalumekazi nje i-right, ufana nomzali kumina, ayikho into angangenzeli yona. Umalume inkinga. Umalume. So namhlanje ngoba uvakashele la kaBlaqlife TV uthi ke na ufuna ukutshela umama yini ndaba usufuna ukumtshela manje? Umama ngifuna ukumtshela ngoba umama ubeyitshela ukuthi mina ngihamba nezingane engalungile, ngiyanyonyoba shuthi ebusuku umalumekazi bebelele, yingakho mina ngingasayona intombi. Uma bengifuna ukumtshela njengoba nginilethe la kaBlaqlife, bengifuna ukumtshela ngimazisa ukuthi hayi ngoba ngiyingane embi, hayi ngoba bengihamba ngilala. Umuntu ongilimazile, umuntu ongiphula umntombi umalume wami, lo mbiza ngobhuti wakho wena. Okay, ngoba ekunukubeza engasebenzisi nane protection uyaye emtholampilo at least uthola amaphilisi or ucheck nezifo. Ngake ngamilwa yilonda ngaphansi. Wamilwa yilonda? Yebo. Waye emtholampilo? Ngaye emtholampilo kwathi infection. Wayithola kodwa treatment? Yebo ngayithola. Umama noma sekukhona ke ukuthi uthola ilonda ngaphansi awusakhali ubale kuye kuyena usho ukuthi mama ngangisaba ngoba umalume wathi uzongibulala. Okay, umama yena uyavakasha ke at least spend isikhathi nawe ekhaya. Yebo wayizile nje engiphathele ngisho i-suitcase
lokuthi mekuthi ngihambe ngiye entombini nami ngiyohlolwa. Wafila kanjani kubona ezinye izingane ziye entombini ekubeni obakho umntombi bathathwa ngenhloso? Ngangekho right kakhulu. Ngangekho nje right kakhulu. Abangani bakho bakhona bayazi le ndaba? Cha, abayazi. So ufanayo nje kuphela, akekho umuntu wakwamazisi? Akekho umuntu engangamazisha, ngisho umalumekazi akazi. Okay, so mase simtshelile umama ucabanga ukuthi angeke awubulala umndeni wakho umalume? Singamele ngidele konke, ngikhathele. Ugcine nini ukukunubeza? Nayizolo nje. Ube phezulu kwami. Izolo? Yebo. Kodwa mawukhuluma naye during the day, uke wamtshela ukuthi malume? Akalaleli umalume. Umalume uyasebenza? Unazo izingane? Uhlezi esekhaya, uhlezi engadini. Mina ngiphenduka umfazi wakhe. Unazo izingane? Yebo unazo. Izingane zakhe zingakanani? Zincane kunami. Zincane kunawe? Yebo. Yo. So is it possible ukuthi kena usuke lapha kamalume uyohlala nomama? Angazi ngempela, angazi. Ngoba manje ngoba elapha nje etown uqashile. Uqashile? Yebo. Ubaba wakho uphi yena? Baba wami uhlala le eMandroyal. Awukwazi ukuthi futhi nakhona ubalekele khona? Angeke ngize ngikwazi ngoba ushadile. Ushadile? Yebo. But-ke wakwazama-ke at least ukukhuluma naye ubaba? Anginayo ngisho inamba yakhe. Aninayo i-relationship? Asinayo ngisho i-relationship. Okay, so umalume ngala uyakunukubeza ubaba unayo i-relationship. Abantu besilisa usubabona kanjani? Ngiyabasaba. Ngeke ngithi sometimes ngifuna ukuzama mhlambe ngijoli. Akwenzeki. Ngiziphunga lamalume. Ngize ngathi yena umalume uqobo lwakhe. I know umama sizomfonela simazisa ngalolu daba. Unabo odadweni abancane noma abadala? Cha, izona izingane zamalume lezi ehlala nazo. So wedwa nguma wakho? Yebo. Esikoleni abekho othisha okwazi ukukhuluma nabo? Abekho, ngiyasaba. Akuconcentrate ngisho esikoleni. Angikwazi ngisho ukwenzani. Ngihlezi ngicabanga ngalento le. Ngihlezi ngicabanga ukuthi mengiphuma esikoleni ngazi umalume usezokwenzani ke futhi okunye. Umalume abanye ngiyazi ukuthi kena bajwayela ukusabisa ngokuthi yena Yesu uzokubulala. But ngoba sekutreatiswa unkosikazi nje uyaya kwenzele mhlawumbe izinto ezinhle zokumbambatha lo doti wakhe. Cha, kangenzeni. Into ayaziyo nje ukungitshela ukuthi mengiphuma esikoleni ngingaqoki iphenti. Ngoba iphenti lizongilibazisa. Angizwanga? Yebo. Utheni umalume wakho kuwena? Uthi umalume ngingaqoki iphenti. Mawubuya esikoleni? Yebo. So wena wenze njani? Ngisuke ngenza lokho engitshela umalume ngoba ngisuke ngisaba. So uyalikhumula ulifaka esikhwameni? Yebo. And then mawufika endlini? Azenzele umalume. Umalumekazi uphi? Usuke ephumile. Umalumekazi une-BP. Sometimes ubuya ahambe emtholampilo eyolanda amaphilisi akhe e-BP. And imtholampilo ithatha isikhathi eside? Yebo. I know asimthinta uma wakho simazisa ngalolu daba kodwa akayi khulileka. Isiphelile indaba namhlanje. Yeke kusaqhubeka. Yebo. Manje ilonda wayithola nge-treatment sezaphela? Yebo, ngayithola. So right. Yebo. Wa-check nama-bloods. Yonke into right. Ama-blood angazi ngize ngiwa-check. Ngiyasaba. Okay. At least imasazi umama uzokwazi ukuthi ahambe nawo. Yebo. Uwa wakho umuntu onjani? Umama umuntu onolaka. Ingakho ngibize nina la, ngize kunina la, ngizocela usizo. Umama akakwazi ukukhuluma nomunye umuntu. Umama ubezothi nginamanga. Uzothi unamanga? Yebo. Ba close nomfowabo? Yebo, ba close ngale ndlela le, angeke uzokwazi ngisho ukubahlukanisa. Inzima kakhulu ke lena ukuthi kena uclose noma wakho kodwa ngala ulimaza iqanda lakhe. Hayi, no asimthinta umama simazisa ngalolu daba. Yebo. Sabona sisi unjani? Yaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungsta la ka Blaqlife TV kuhlelo luthi Sikhipha Izimfihlo. Singakwazi ukukhuluma? Yebo, singakhuluma. Okay, la e-studio ngihleli nendodakazi yakho. Ithi kunodaba afisa udingida nawe. Singakwazi ukuthi ukhulume naye? Uba. Your one and only daughter bakithi. Hayi ngixoxa nawe ukuthi ubekwa yini lapho uyithathele yona imali yokugibela ngapha ekhaya. Hayi, awumuzi ukuthi uthini? Okay. Ngibambele nje kanje. Sawubona ma.
Ungaphili. Yebo, ngiyaphila. Usufusizi nje ubekwa yini kuyituthi. Yebo ma, khona udaba engifuna ukutshela lona. Ehhe. Yebo. Uyakhumbula ma, ngoSeptember ingane ziye emhlangeni, wangibuza wena ukuthi indaba angayi emhlangeni, shuthi sengisile mina, shuthi senginamadoda sengihamba ngilala. Ehhe. Yebo ma. Ngifuna ukutshela ukuthi kwakumalume ma wayenginukubeza ngokucansi. Engithembisa ukuthi mengatshela abantu uzongibulala. Inukubeza kanjani? Engidlongula mayelala nami. Hayibo. Yini mfo ongakwazi ukungibikela lo? Bengisaba ma ubethi uzongibulala. Hayibo wakholwa na ukuthi awusabiyela awusabale ngishiye kamakhelwane ngapha angihlali nani noma ubikela uthisha esikoleni. Ngangisaba ma. Ngoba njalo mengibuye esikoleni wayethi angikhumula iphenti angifice sengiready. Hawu ngabonga. Wena. Hayi, yaze ngayithuka-ke lo nto yazi ngabe ngashaya uvalo ngisazohamba nemoto. Kodwa yini le ngizwayo kodwa wena awusakwazi ukukhuluma nami yebo ngiyathetha impela kodwa awusakwazi ukukhuluma nami uyongihlambalaza le ngathi ngumama unganakekeli ingane. Ma ngangisaba ma. Ngangisaba. Aha, wema. Kodwa umfethu wazo wangigila engizalwa naye. Bengimfonela nje izolo ngibuza ukuthi ingane zinjani wathi ni right. Kanti uyazeni ukuthi usethola umfazi wakhe. Uhlele nje akagani uyazi ukuthi usethola umfazi wakhe. Ngizomthemba kanjani leninga umfweni lo mncane ngoba phela manje abantu abanukubezayo ngithi ingane abafana bayanikubeza. Ngithumele ngiceleke nje emsebenzini ngibuye nje kwamanje ngolala lapha ekhaya. Okubuhlungu kakhulu ukuthi uyazazi ukuthi uke wagula walala phansi and udla ngisho amaphilisi ama-ARVs. Konke lokho akacabanganga ewazi wangibulala ngiphila mntanami. Yebo ma. Ngoba ngake ngaphuma ngishiya ilonda ngaphansi. Awuzwe nje. Ngiyabonga mntanami ungazizi. Sawona sisi. Yebo. Ngithuswa ile phathi le yama-ARVs. And ngaze ngaphoxeka nkosiyami ungafuna nje uyamazi. And ingane ngiyayizwa ithi-ke yavumbuka ngisho ney'londa and kodwa akaze ayo-check ama-test. Uzoya kangosho usaba wawona phela ukuthi aye eklinikhi. So manje thola ngalo msebenzi engawuthola eThekwini. Yeah. Sometimes-ke na kunezinto-ke nezisifosayo ukuthi sishiye iy'ngane zethu emuva. So manje ngokuthi uthemba abantu umuntu wakini ngathi yena okwenza isilo sengozi. Ngoba kuwubhuti wakho okhule naye bengakhombisi nje iy'mpawu ukuthi angenza into kanje. Akukho nje akakhombisa basho ukuthi uthatha advantage ukuthi uyena ohlala ney'ngane ekhaya. So uzokwazi umphelezela indodakazi ukuthi ihambe ikwazi uyo-check. Kwanamhlanje nje ngizozama ngolala ekhaya namhlanje. Ngizozama ukubuyela kuwela sithi kuhambe kanjani kodwa nje kwanamhlanje ngocela nje manje ngale office ngolala ekhaya. Yeah, umphelezele umsingathi. Siyabonga kakhulu. Siyabonga. Ngizwile uthi umama close to umalume but akayenzanga lento ade sithi silindele ukuthi adefend ubhuti wakhe. Uzwakala ngathi uphoxeke kakhulu. But at least manje ke sekungcono ngoba sekukhona umuntu oseceleni kwakho. Asadingi ukuthi udlule wedwa. So uma wakho ngoba ekhuluma ukuthi umalume udla amaphilisi. Uzizwe kanjani esho lokho? Ngithuke kakhulu ngoba shuthi sengiyagula nami. Shuthi lezi ilonda lezi ezazingimilile ngasese. Zayitshengisa zona impawu zokuthi angisekho right shuthi. But angithi uyazi ukuthi ke na ukuthi unengculaza kusho ukuthi ukufa kwakho lokho. Akhona amaphilisi, abantu bayaphila, baqhubeke nempilo yabo. Ngiyasaba. No, kuzodlula. Ngiyasaba kakhulu. Uzokwazi ukumxolela umalume ngelinye ilanga? Umama-ke uzokwazi umxolela ukuthi wakushiya nomalume? Umama kulona iphutha lakhe naye wayengazi. So sorry. But-ke ekhaya kumuntu usesomncane ngangawe who's going through the same thing. Ungathini kuyena? Ngathi mina kunoma isiphi isimo odlula kusona. Kumele ukhulume nomuntu oclose naye. Noma engabe kuthiwa umalume noma ubani
okudlengulayo, osho izinto engayithandi, okuthintayo, noma ekuthinta ngisho emabeleni ngoba waqala kancane nakumina umalume engithinta emabeleni. Ngiyitshela ukuthi into ezodlula. Kwanyukela. So ngithi mina ingane engangambani kunoma ikuphi umalume akuthinta khona bika kumuntu omdala, kumuntu omthembayo, kumuntu oclose naye. Isona sifundo sengisifundile leso. So now uyafisa ukuthi ke na kube mhlambe khathi kuthinta emabeleni wamemeza wahayiza ngabasikho la. Yebo. Kodwa akulona iphutha lakho leli. Umalume kufanele akuvikele. Yebo. Nayizwela ke babukele emakhaya ukuthi ke na sometimes silenyazwa ayibona la bantu esibathandayo o esithi kufanele ngabasithanda bazivikela. But ke siyabonga ukuthi sisomncane usetholile ukusiza ukuthi uma wakhe abe naye ame naye ngalesi sikhathi njengoba beshilo ukuthi akekho umuntu oyaziyo le ndaba namhlanje kodwa usezothola le support ade idinga. Sabaka Blaqlife TV sithi siyanthanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe ngolungstar. Nibe nosuku oluhle. It's the Blaqlife TV.